Sanibonane enhlana sezantsi umhlaba wonke ney'nkalo zonke. Umngcwabo lo Dotela umngcwabo la eNewcastle. Cha, ngithi ake nibingelele nje babukeli nabalandeli abaye babe nenhlanhla yokungena ephejini lami. Sibuya ephasikeni so nje ngeke ngaphazamiseka kakhulu ngokuthi bengiyibhizi ney'nto zephasika. Funathi nginake zona ngoba phela nazo ziyafuna ukunakwa. Kodwa nje kakhulu ngiyaxolisa ukuthi sengime isikhathi eside nginga-update lutho la ephejini lami. Ngikhona ngayo yonke indlela engingayicabanga emhlabeni nje wonke, iy'nkalo zonke nabo bonke abalo bethi ye Dokotela bakithi sithumelele phela amandla omgodi. Nabayaye bafoneke bathi cha Dokotela sewafikile amandla omgodi wethu. Ngiyakubonga lokho. Nabaye bafone futhi basho ukuthi no ama-product wethu sewafikile. Ngiyakubonga futhi nalokho kakhulu ekutheni nje sihlale sinje noba ekugcineni impilo iyafuneka. Uyathanda awuthandi impilo iyafuneka futhi ubuhlungu bonyawo buziwa isicathulo. Ngeke ukuthi uzothi uzwa ubuhlungu bonyawo ngekhanda noma ngani kodwa buziwa isicathulo. UDokotela uyanithanda, nginithanda ukufa, yazi nginithandisa okwanawo amanzi phela. Nginithandisa okwanawo amanzi. Swatini, Kangwana, Swaziland nje yonke, Western Cape, Eastern Cape yonke, nangaphandle ngale nala i-KZN yonke. Ngithandisa okwemali. Ngisatholakala-ke enombolweni zami ejwayelekile 073 219 664 079 673 7011. Zombili nje lezo namba lezo ngisatholakala kuzona. Kusenzeka konke ukucabangayo nakho konke phela okufisayo. Nakho konke nje uyabona nje konke okufisayo nokucabangayo kusenzeka kusatholakala. Ngithanda ukufa niphile nje umhlaba wonke. Lapha eZimbabwe uMay it's no king, May it's buzzing. Noma kanjani ngizobe ngikhona, ngizobe nginani lapho eZimbabwe. uNkulunkulu anibusise nje, anibusise nibeke phela, nibeke konke okumnandi. Ngiyayithandela phela ukudla. Ngiyayithandela nje ukudla kakhulu lapha endaweni yaseZimbabwe. Ngiyeza ngoMay ngisendleleni ngizophatha konke eningacabanga. Yabona uma ngithi konke I mean konke. Ngizophatha nje konke eningacabanga lapho ezweni laseZimbabwe. Ngizobe ngikhona cishe ivideo nje ezolandela ngizoqhamuka nenkulumo egcwele nenkulumo ephelele ukuthi kuzobe ngitholakala kuphi nendawo, amanamba futhi ngizobe ngitholakala ku athini khona ngalapho. Kodwa okwamanje nje ningasebenzisa nithi plus 26 2 plus 27 72 plus 2773 219 664 iyangena ngisho 2 ngale. uNkulunkulu anibusise, ngithanda ukufa niphile nje phela. Niphile nje nonke. Le nombolo ka 073 ngiyezwa ngiyathola futhi ukuthi bakhona bacomplainayo nabakhala ukuthi uDokotela kayibambi. Iqiniso phela, iqiniso. That 073 number, it's my main number. Yiko iza kimi. Mfisa ukuthi mawungishayela kuyo ungibekezelele nje. That's why kunalena enye 079 673 7011. Ekutheni if ufonela le 073 ungitholi ungene ngapha. Laphana bazoyibamba noma kanjani ngebalenze iphutha. Kodwa mawukuthi ufuna ukukhuluma nami ungibekezelele nje uzongithola phela. Nami ngihlala ngiyaluza. Uyabona nje mawuyindoda ufuna ukuhlala uyaluza. Ngihlala ngiyaluza
kodwa definitely uzongithola uNkulunkulu anibusise niphile nje nonke. Ngithanda ukufa phela, ngithanda ukufa noma ngabe kuthiwa ukuphi naphesheya kwelwandle. Sanibonani lapho phela.